incwadi kaLuka ngesibhayibheli elisha iqhamuka emva kwencwadi ngokuba ingaphambili kwencwadi ngokuba Bhayibhelini lami maningi amakhasi kwa left ayizosana kwa right. Sesifikile? Sifunda isahluko seshumi nane 14 seshumi nane 14 indima siqala ukufunda kweyeshumi nanhlanu 15 siyokuma kweyamashumi amabili nane 24. Amen. Sesifikile sonke? Luke 14 verse 15 siyokuma 24. Uthi manje omunye owayehleli naye etafuleni wamuzwa ikhuluma lezinto, wayesethi kuye, ubusisiwe lowo oyodla isinkwa embusweni. Jesu kuzwa lokhu soxoxa lendaba, indoda ethile ogama layo singaphiwa lona yakhupha umcimbi omkhulu yamema baningi jubela izilosi zakhe ngesikhathi sokudla kwakusihlwa ukuyothi kulabo abamenyiwe, wozani ngokuba konke sekulungisiwe manje. Kodwa bonke baqala ukwenza izaba. Oqala wathi, ngiqeda ukuthenga ibanga, ngifuna ukuyolibona, angiphumeleli. Owesibili wayesethi, ngiqeda ukuthenga iy'nkunzi ezinhlanu, ngifanele ngiye ukuyozivivinya, angiphumeleli. Nolandelayo wayesethi, ngiqeda ukuthatha umfazi, ngakho-ke angiphumeleli. Izinceku zeza ukubika konke lokhu kumnini mcimbi. Umnini mcimbi wathuthela kakhulu, wayesethi kwizenza ambani emgwaqeni nasemzileni yedolobha, nilethe abampofu, izimumulo, izishosha ney'mpumputhe. Inzego zahamba zabuya zathi, Nkosi, sesikwenzile konke njengokumyalela kwakho, kodwa ithuba lisekhona. Verse 22, and still there is room. Inkosi yayisethi, hambani-ke manje. Ngiyabonga kakhulu namadolobha amakhulu, nibabize bonke abampofu, izishosha, izimungulu, izimpumputhe. Ngokuba ngithi amukho kulabo ababemenyiwe ozonambitha isipho sasiphi. Babusuzumile sendaweni zonke akama ufana phakathi kwethu ehle kusukela abanye Thipe sikhulile sikhosana Jaiva Ngathi Umenyiwe sikhosana mhla
Jaiva Ngathi Umenyiwe. Jaiva Ngathi Umenyiwe. This is not a prohibition. It is a permission. And since it's disclaimer, we call it disclaimer. Well, that's about to bayana ukuthi kujayivwe ekugcineni. Kodwa kulo mcimbi simenyelwe ukuthi sizojayiva. So uphiwe permission, jaiva. Lalela bese ujaiva ngathi umenyiwe. Waba vele umenyiwe. Hallelujah. Now the setting eyalendimana yanamhlanje is one of the 7 miracles uJesu azenza on a Sabbath day. The Gospels, the 4 Gospels, Matthew, Mark, Luke, John, irekhoda imihlola uJesu ayenzile ewu7 on the 7th day. uLuke reported A5 of these 7. The other 2 are found in the book of John. So uma uyifunda ekuqaleni kwayo lendimana uverse 1 udibana nokuthi usuku lweSabatha uJesu uvakashe endlini yomuntu owumFarisi. AbaFarisi abefundisi abazi ngoJesu kodwa bangamazi uJesu. Amen. Amen. uJesu uthi njengoba emenyiwe nje la usuku lweSabatha umebheka la ku-audience uhlangana nokuthi khona indoda la amanye amabhayibheli athi uphethwe isifo esibizwa i-dropsy, isifo sokugcwala amanzi emzimbeni. It could be as a result of isifo senhliziyo. Amen. uJesu ubona le ndoda egulayo kodwa usuku lweSabatha. Suku lentokozo indoda iyabhekela. Suku lwenjabulo indoda isehluphekile. uJesu ayibona le ndoda usebuza laba abazi ngoJesu kodwa bangamazi uJesu. Kulungile yini ukuthi le ndoda mayihlale nje ngenxa yalo suku na? Uthi yeye hayi no so poli lalela le ndoda ifumane isabatha esabatheni. Ngoba on a Sabbath day le ndoda ibiphula isabatha all along, ebephula isabatha within the Sabbath. Ngoba ubethwele inhlupheko zakhe ngosuku lokukhululeka lokuphumula. So ulapho kodwa baphumula njengabe banye bethu. We are in the right place kodwa abaphumulanga. Baphumulanga bayasindwa. Basindwa into eziningi. Ezinye bazenzele zona, ezinye bazenziwe zona. Bayasindwa. uJesu uqala ngokuyikhulula le nto. Uthi ndoda, hayi khululeka. Indoda yasukuma, izizwa seyipholile lesiyahamba. Hawu. Ithi lethu mayithetha ukuhamba. Naba sebangena babanengi, sebazohlala etafuleni, bonke bafuna i-first aid. uJesu ubheka umnini wethu. Uthi ndoda, lo ukala ngabo, akaqali ngomnini wethu. Ukala ngabo, abasiphonsela etafuleni. Bahlale la, uma umenyiwe, msuzi ngephela etafuleni. Linda uzophela.
sonke sifuna izinto ezilungile for ourselves. We want to be treated better than others, but we are never ready to treat others better. Ujesu uthi lalela mawumenyiwe linda kwesinye isikhathi uvumene nabanye bangene emqala wena ungene egcineni uthi umeqeda bese abheke lo omnikazi wena. I think naye umfarisi athi kuye yendo lesikhathi esilandelayo mawumema abantu ungameli abantu nge-10 favor nabo abangamema mema abantu abangeke bakwazi ukukumema. Ngaleyo ndlela they would have benefited from umcimbi wabo. Do you understand it? Lalela awenzanga mhlolo uma usize umngani wakho ongakwazi ukukusiza kusasa. Awenzanga mhlolo. Uthi uJesu no. Siza abantu abangeke bakwazi ukusiza uma wena usengqeqweni. Mawenza njalo lo okusizayo ukusiza abanye will take care of you. Listen to this principle of Jesus. Listen to this principle of Jesus. uJesu ufundisa ukuthi uma wenza ibusiness yakhe ngokunakekela abantu abangakwazi ukuzinakekela usuke uzivulela amathuba wokuthi yena athi take care of your business, so that when you have a need, Jesus takes care of you. It is for that reason verse 15 indimane yokuqala esiqeda kufunda abese athi omunye walabo abahlele etafuleni abasingahlele ekhaya athi hey wangathusisiwe ozohlala nawe etafuleni nakho ebusweni. Hey! Amen. Amen. Sababuthi i-top casket izoblowa. So I spotted the engine. Right. Now, here is the point. The point is simple. The point does not come from Jesus. The point comes from the one who is on the table. Uthi ubusisiwe umuntu ozoba nethuba lokuyohlala noJesu kwi-banquet embusweni wakhe. He is saying lo muntu, it is not enough ukuhlala ematafuleni alomhlaba uhlonishwe la if you will not make it to the kingdom in a banquet that matters. Do you understand? Ulapho uJesu esesebenzisa iparable to teach the lesson. In this parable, listen to what Jesus says. uJesu in this parable ufanisa usindiso nge-invitation. Salvation as an invitation. For you to be saved, you need to heed to an invitation. The invitation comes from the host, and the host is God. The invitation is salvation, and you are a guest, and an invitation comes to you at a cost to God. Sindiswa yakho ayizi mahhala. These are at a price. But the price has already been paid. Not by you, who is a guest, but by the host. Yeah, do you understand it? Just there's nothing called free lunch. I think there is free lunch. The free lunch is free, who is that? But rights are not free.
uJesu then makes a striking statement that says, it is those who are nearer to salvation who stand a risk of losing salvation. Iningi labantu abasenkosi yona Sindiswa yilaba abaphila eduze nenhlanzi. That's what Jesus is saying. Please ibheke ungakukholwa. Kodwa zithree izinto address from this text emva so bese siyafana. I'm so excited ukuthi ibandla lakithi is now keeping time. Now, three things that are in this text. Three things. Number one is that an invitation is extended. Number two is that an invitation is evaded. Number three is that an invitation is expanded. Yeah? Do you see that? It has been extended, meaning you have received it. But those that have received an invitation are evading it. To evade is to avoid. Yilaba abamenyiwe, abanezinto. Bese lalela. Laba bebangamenywanga bese bayalala. It is expanded. That's number three. Three things. Phela sobese siyahamba emva kwalokho. Three things. An invitation is extended. Verse 16, verse 17. An invitation is extended. According to the text, then, uJesu sends out Noma, uNkulunkulu sends out the servants. Ukuthi mawahambise ama-invitation. And now, there is uma mobhala kahle. Awuthike ngifunda. Ubhala kahle lo mama man. Okay. But let me uthi labo abangenzi emthini noma sebe RSVP baba sengosi yokuthi umnikazi womcimbi angabasabafaka kwi-A list yama-guest akhe. Hey, did you get that? Did you get that? Nalabanike ukuthi uthini lo mama? Lo mama ubhalayo ubhala ingoma incwadi yakhe is an etiquette guide nge-invitation. Phela mina ninkingi ukubona igodo olinelambe elimhlophe liphephezela socabanga ukuthi umenyiwe. Hayi asahambi kanjalo. Awusamenywe ngelambe elimhlophe elifakwe lapha esangweni. Let me take you to an invitation card. An invitation card will tell you that it is the pleasure of Lebepe to invite to a TV. Hallelujah. Kuzoba ngosuku oluwukuthi endaweni ewukuthi nesikhathi esiwukuthi bese ize ithi i-dress code iwukuthi lapha egcineni bese ithi uma uza
Is that clear? So why man? Then how you ask? How you know? Uma say woman je kuthi ngisobele singini. Na I sebenza kanjani? I sebenza kanjani? You know why I sebenza kanjani? Ngoba number 1, uLebepe fanele akulungise. Number 2, fanele igama lakho libe khona emcimbini wena ungekafiki. Is that clear? How would you do shushu? So then they could be a man of do you understand? You must be expected. So your name precedes your presence. The Kabbalah gonna have a puppy when we are not there. Why? Because they must prepare for you. So that the tabernacle is over 60. The package here is prepared. Hallelujah. Umawufika ubonisa indawo yakho. Akusikhathi ufuna indawo. So, umakuthiwa RSVP isikhathi esiningi awuthola invitation. Bathatha invitation ufake phansi kwethamelo bese uyarazibiti. Uthi ngedate khamba sokuthola ithupisi yakho epiki suza emshadweni kanti awuzange usho ukuthi Is that clear? Yeah. It's the same way. Awekho uzofika ebusweni angazange wavuma ukuthi uyeza aseseka. Amen. Now, the invitation, according to verse 17, it's simple. You know, 3 things in invitation. The invitation into water, or was me into all the sea, or was time to eat water. Right? Water, come. You see, you have time to go white, we make a difference. Humanity, God's biddings are God's enablings. Estras ukuthi uNkulunkulu akabizi baba baqala ngokuphakathi ukusa